Yazi baba. Ya nkosikazi. Yayibona impilo inzima kanjani la ekhaya. Hayi nkosikazi, hayi ngoba ngithule ngingaboni, ngiyabona. Buka kumanje sinani asazi nokuthi sihlanganise. Inani. Eish. Hey. Sengekho umbhido sengikhathele. Sisoze sibehlaza phela umbhido. Ayi uyibona ngempela hayi nkosikazi. Bona noSindiso uqedile esikoleni. Awuthi manje yabona Akenzi lutho manje. Ezinye izinto nami lezi ezingiphatha kabi zingizwisa ubuhlungu. Ngoba phela sikhona ukuthi ingane ithi iqhubekele phambili. Akusukume phela na uzame njengendoda. Nkosikazi. Ngizazama njengendoda bona. Angivele dala. Nini baba uyabona ukuthi kunjani? Asinanto zokugeza, asinakubona namanje akunangisho itswayi. Ngiyakwazi. Sindiswa uma uqeda ukugeza itsha lapho ngicela itswayi kamakhelwane. Hey, amthi yabona ke izinto ezifana nalezi. Kumele sihambe sicele emzini manje siba Sayenze inhlekisa. njani? Ayi yazi ayi. Yena futhi ungathothi ingakho nje songincisha nje nasebusuku. Kahle. Jaha indaba zasebusuku nesitress esingaka. Hayi nkosikazi hayi ngoright ngizazama ukulokhu nje. Sindiswa uma uqeda ukugeza itsha lapho ungele kamakhelwane ucela itswayi. Okay mama. Angithi yabona into efana lezi. Sisihlukanisa nabantu yazi indaba zokucela esihluphana nabantu. Masenze njani? Angithi nawe ufuna ukuzama njengendoda. Iphi lokho nje wakho? Wena uhlala lapha kamambhithi. Ah nkosikazi. Uhlezi ulapho namadoda amanye ayaphuma Angithi phela ayosebenza umakhelwane ayozama. nabantu. Eh nkosikazi. Eish. Iphi lokho nje? Kodwa ngempela niyakujabulisa le mpilo esiphila Angiyithandi nami ibuhlungu yabona. Kodwa ubonakali njengomuntu onjalo. Khona namama ungaphuma la uyobe uphethe ibhodlela. Iphi lokho nje wabeke phi ama ID yami? ID yami ibeke phi? Mubheke udrophini edroni lokugcina. Hayi hayi ngoba ingangikhathaza iyangikhathaza nami lento nkosikazi. Eyi. Khona mama engihlanganisa ukuthi ney'nkuni ziyathengwa lana. Eyi hayi nkosikazi Yonke into ungasayikhuluma nje. yabona eyi yazi eyi man eyi nkosikazi lento lezi ngiphathisa i-stress mangilo ngicabanga. Ayi awuthi ngibone kulokhu nje ngiyozama Akusuke umsebenzi umozama ngibone nawe ngithathaphi. njengendoda. Uboyozama ngempela uhlukane ukuhlala kamambhithi. Ukuhlukana ukuhlala kamambhithi. Ngeke ngilenze iphutha elifana Akukhona naleli. umsebenzi lapho. Yebo, Umuntu ngeke- oyizama lapha ibhiya cha. Cha, Akukho okunye. Khululeka nkosikazi eyi wena ngithandazela ukuthi ngithole umsebenzi. Silokhu salamba kodwa indoda ikhona. Ilokhu ithi uzama umsebenzi iyozama ibhodlela. Uhlupheke kodwa unendoda. Yeke unqeye, usunqeka unyoko. Yeke unqeye, usunqeka unyoko. Yeke unqeye, usunqeka unyoko. Yeke unqeye, usunqeka unyoko. Yeke unqeye. Hey, hey, hey. Yeke unqeye, usunqeka unyoko. Yeke unqeye. Ah! Hey, hi. What a happy life. Ah. Ho tla ba jwang mara? Yeah. Happy life. Boss yami. Skipper. Ah, the boss ari man ish ish ish. Bengi busy. Ah, the boss yami. Isipani vandag. Sure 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 boss, sure. Hayi khululeka, khululeka uphethe mina. Ngiyazwakala, ngiyazwakala. Oh, okay boss, okay, sharp. Nkosikazi. Hayi. Bangixolela nkosikazi bangibulala ngotsho. Nkosikazi. Hayi. Hayi uzangixolela. Awumhloli. Amaphutha ayenzeka. Angikhuzanga wani ngokuya lapha kaPethi. Nkosikazi. Uzibiza indoda ke manje. Mhlawumbe nomngane wami kwakhe. Ngithi uzibiza indoda na njengoba unje. Ngiyindoda nkosikazi. Amadoda ayosala uma usuka la uthi sidleni. Ngihlangane nomngane wami Kubukana kade namazambane, ngamthenga. ngithiwa mazwani la mazambane. Iwona amazambane isowadla Ngizishiyele, nkosikazi. uthiwa niyozama. Ngizalenza- Into ezama yile. Ngizalenza iplan la. Angikukhuzanga na uhamba la. Nkosikazi, cela ube ukumoya phansi. Uzohlala nale bhodlela lakho. Ungathathi izinto ngenhliziyo. Ingane yona idleni-ke. Nkosikazi. Wena ungithathela ukuthi uzongenza nje Cha la. nkosikazi. Ungithathela lokuhlupheka lokhu. Awungizwe kahle. Wangithola ngisutha mina kithi yezwa. Ungithole ngisutha mina kithi. Ungisusa lezo ngibulalisa ngendlala. Hayi mani ngalokhu. Ufuna mina ngedwa makwenze njani? Ngisongishaya ngalo le bhodlela oliphethe mina. Ibu. Akobe kumoya phansi. Hamba. Uhlangane nomngane wami Vele la uvela khona futhi. Uhlangane nomngane wami. Hamba, Okade ngamgcina nkosikazi. Akubuyele eyi ukahle. Awuthi ngiyolalela. Ngizokushaya le nsimbi wena yezwa. Ngizokushaya. Ithi ngiyolalela. Ngizokushaya ulalaphi? Nkosikazi. Phuma nalelo bhodlela lakho. Ngiyolala noBobi Phuma ngaphandle. nalelo hamba ulala naye vele. Vele uyafana naye. Hayi, vele. Akakwazi ukusebenza. Vele unomona. Uyafana vele naye. Hamba. Ingakho nje ungincisha ngamabomu. Hayi. Hayi. Hipo. Bona ma ngiphiwe amazambane awuthi wazodliwa baningi ukuthi ngiphekele usindiswa kuphela la. Adle. Wena ubhizi uthi uyozama ubuya nebhodlela elimnyama uzodla lona ngiyakutshela. Hipo. Indoda imdina esikhethela bona. Hamba ungabuyi. Hey, Dwaz. Sure boss. Wow, kambani. Siyaphuzwa boss. Ukraine. Sure. Yini ma kungilindisa umtime ongaka yini phaya? Ey ah there's an ish. Ah the boss. Hala. Ngayidandela so ngibhayizisa kulamalanga. Abe ngibhizi boss yami mani. Lalela ke wona mbali. Sure boss. Izinto azivayi grand futhi. Kanjani boss? Izinto ayihlangane. Uyabona le profit esiyenzayo kulamalanga. Ayingikhuthaza. Sure boss. Khumbula last sashaya isikosi blind. Yeah. Mara beya kulamalanga uyabona nawe izinto ayihlangani. Ushikashika ngathi awusahambi kahle. Yini sokwenzakala noma mhlambe sodonsa inyawo. Awusafuni ukusipana. No boss. Eish. Yazini boss, ngiyacabanga inhleke. Yini lo iqabangayo? Ngicabanga la. Eish. Kahle kahle ngiyiwani. Ngiyiwani. No mani umshikashika ungawuphusha noma uyiwani mani. Lento ayidinga ukuthi sibe umkhambathi siqwale sibe baningi. Eh boss, cabanga manje. Ngiyiwani. And amaningi ama client mfethu. Amaningi. Noma uthi ma uyiwani uchaza ukuthi kwenzakaleni kahle kahle. Ya, ngicabanga kuloko. Cabanga ukuthi mhlambe sifune 1 or 2 esosebenza la. No man. Sizobabheka laba bantu kahle kahle ukuthi sihamba ngabo. Wena ucabangi nje. Mhlawumbe Mhlawumbe inkinga mani abantu bazosifakela inkinga la. Solanda abantu laba sifika laba bhayize babhayize laba. No, Gcine sebasifakela amehlo. cabanga. Ngena namahata la sesithola sesisenkingeni. No, sizoyidlala top lento. Sizoyidlala top, not down. Dlalela la. Zobabheka abantu angithi. And ngiyacabanga ukuthi mhlambe ngizokutholela. Kusho ungabahlanganisa wena. La lalela, angifuni umkhambathi. Ngifuna umuntu oyedwa noma babe babili. Either oyi-one noma babili. Asicale okay, yeah. One ke mhlambe okamanje one. Izothi mina phusha ngalena, phushe ngapha. Alright, akazi yasenzeni. Bamba le one ne. Mawukuthi nale one yasibhayizisa. Yokosa ukuthi sithole lo wesibili yabo, sibone ukuthi imshikashika izovaka kanjani yabo. Ngiyakuthembisa boss. Ngiyakuthanda ngoba Themba mina. usebenzisa ingqondo. Themba mina boss Sebenzisa yami. ingqondo. Themba mina. No ngitholele lo muntu ne. Sure. Umthole umlethe la kimi simbheke ukuthi ungalethi umntonyana ontengentenge la ngifuna umuntu yana ngathi ustrong. Siyagijima. Walethi Siyagijima. impatha. Angeke boss. Funa lo mshiyashika uvaye silent. Themba mina. Ungabi nento esijampiselayo ukuthi Themba mina boss Hamba. yami. Themba mina. Okay, Ngizokulethela angizogqwala yena. No. Ana stress aso Sure boss. Ay kuzomela ukuthi ngihambe manje. Ah khuleka inyawo sigqwala udaka. Sure boss yami. So iqeda ne. Sure. Sharp. Yeah, hey. Stuff. Amara sovaya. Sovaya. So much. Margaret. Uphi lo? Hawu, Chomi. Ekuseni kanje. Yo, kuningi sisi. Yini inkinga? Yo, shona izinto yaphinde ngayihambi kahle. Yini? Awubukeki right futhi. Ubaba nomama bebala izolo. So yini inkinga? Shona ubaba uphuma athi uyophanda, ubuya sekadakiwe, baxabana nomama. So uyabona nje kuningi. So uyabona ngisho ukuthi kuningi. Asinakudla, asinaneksi, kumele ngithole umsebenzi, angazi ngizoyenze njani. Hawu. Chomi, exolisa. Kuzolunga. Hawu, ngiyaxolisa Chomi. Yosho mina mina ngifuna umsebenzi manje. Khathe ukuthi njalo mina ngizocela wena ukudla, impahla. Yonke into phela wena kufanele ukuthi siphila ngayo lapha ekhaya. Ne? Asithembe ukuthi kuzolunga. Mara shoma ngitshele wena wenza kanjani because yonke into uyanginika ukudla, impahla. Wenza kanjani shoma because awunabazali, hlala uyi-one but yonke into unayo nje. Hayi, Chomi yami, hayi siyeke leyo. Yo hayi. Ngeke. Shoma ngitshele. Ukhona kanjani? Chomi ngizokutshela kanjani? Umngane wakho. And futhi ngiyakuthemba ngithi. Eh, so hayi cha. Okay. Ngithembise the one thing. Ini. Okay, chomi yami eniyithandayo. Okay na. If ngikutshela awutsheli muntu angithi. Ngeke ngitshele mina. Sure. Sure ngithembisa. Okay. Kunomuntu la ngisebenza naye ne. Iboss yami. Ngisebenza ngama drugs. Ama-drugs. Hawu. Hayi bo Shomi, hayi bo. Ah, ah. Hayi bo sisi. Hayi bo. Ama-drugs. Ah. Hayi bo, ngiphila ngawo. Ucasukele muntu. Usebenza ngama-drugs manje Shomi. Yeah. Hayi bo. Awukudala mina ngisebenza ngawo. Dala. Ucabanga ukuthi ngiphila kanje, ngidla kanje, ngigqoka kanje? Yini? Yo. Akusuka kudala. Dala ngisebenza ngawo. Mara Shomi uthi kusukela kudala. Kusho ukuthi nami ngumfana. Nami ngizazama ukwenza kanjalo. Angiyokwazi dala. Angiyokwazi isithando sami eh. Shomi ngiyacela yabona ekhaya sahlupheka khona manje manje ekhaya ngazi ukuthi siyodlani. So Shomi ngiyacela ngicela Chomi i-risk lento, angeke wena wazi. Shomi mangikwazi nje ukuthi ekhaya balala badlile ngibeke isinkwa etafuleni yonke into right. Ngiyacela mngani. Ngeke ngihlupheke kukhona wena. Okay. Uzokhona yini? Ngizokhona. Uzoriska vele. Yes. Ilife yakho. Yeah. Inzima lento. Inzima kakhulu. Oh, chomi. Ama drugs lento. Ngizile ngathi. Iriski futhi. Akunandaba. Akunandaba kanjani? Show me I'm willing. Ngiyacela. Mawufa la abazali bakho. Ngifile abazali bazabe bazi ukuthi bengenzela bona. Show me if wena lento kade uyenza for ama years. Mina ngizahlula yini? La ubhimba khona uzangi. Mina nawe asifani sisi. Asifani. Show me ngiyacela. Okay. Ngizokhuluma neboss yami. Ngizokhuluma neboss yami. Sibone ukuthi senza kanjani. But ngiyacabanga ukuthi ya. But kuzomela ukuthi wabona. Yini? Uyimele. Ngizoyimela. I-risk lento futhi. Okay. Ngizokhuluma neboss yami. Okay, sure. Ngizozama ukuthi ngikhulume naye but ngiyacabanga nje ukuthi ah uzokufaka. Namanga. Ngiyakutshela. Uzoyenza le nto le. Ngizoyenza sho. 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 Phakathi. Ungithembise one thing but Yini? ungakhulumi. Ngeke. It's a private job. Okay. Yeah. Ngithembe sho ngeke ngikhulume. Ngiyatshela. So, chomi yami. Okay, hayi. No, uyazini ngizokutshela, ngizokhuluma naye bese ngiyakutshela ne. Then yeah, ngiyacabanga ukuthi nini nje we will be working together. Yes. Show me. Ngicela abazali bangaze ba stress. Mangizizwa ngathi. Okay, ngizokutshela chomi. Sharp. Bye. Bye. Sure, boss. Hawu, inja yami. Sure. Dinta. Sure, boss. Hawu, kama, Sure. Okay. Yeah, sure, boss. kama. Yeah. Ukraine. Sure, ah. Craig, what's it? Ubuya. Ayi, boss yami mfethu. Uyohlanganisa. Yeah. Eno la ngiyahlanganisa la. Mashallah. Hlanganisa le yashandise sihambisile last week. Ayi mangithi ngiyabheka ama profit akhona. Hayi, ayalekha we check. Bheka la. Ile ya last week. Akusimali esijwayele ukuyenza. Ngaze sikhanda ama profit aro right ka. Hayi lento esikhiphe. Ngiyabona nami boss yami. And ah, mfethu ya ngiyabona. My plan ithini be? Hayi khululeka wena boss yami. Uthi Vaya. Hlanganisile mfethu. Uhlanganisile maweyila. One. Yeah. One. Uhlanganise one. Ubani lo? Ah, uzongibona. Uzongibona. Hayi, tshele leyo nto. Khona uhlanganisile? Sure. Mara Uma mawubheka ungitshelile ngathi themba mina. mawubheka umuntu onjani? Strong nyana noma Kakhulu. uletha umuntu nyana oweak la. Bona kakhulu. Eh, Ustranded. ungakuphi? Uzosebenza. Uyindoda nyana noma mhlambe Hayi, Chikinyana nje. chicken nyana, islam. Baletha abantu abazosibhayizisa lawa. Boss uzoyibona. Baletha abantu abazosibhayizisa. Uzoyibona le Abazosibhayizisa chick. amabhayi. Hayi, mfethu uzoyibona. Ikren. Uzoyibona le chick. Phasi. Ila. Hayi, ngiyakuthemba. Yela. Ngiyakuthemba. Hayi. Mawuthi umletha nini? Hawu, hlemlethe. Hlemlethe manje, ngiyafuna Ah, manje. ngiyamletha manje. Mlethe boss yami. ngizombona ukuthi u-strong na. Bengithi uzokhuluma nawe kuqala. Hayi, hluphi, mlethe mtshele ukuthi hayi, ngiyambiza. Asibona. Alright. ne. Ngiyabuya. Sha, eh soze wangisiza isikhanda kancane. Sure boss yami. Isishaya na i-stress salamanto la. Hey. Hayi, izinto ezincane lezo. Hey. Hayi, buya naye. Sure. Buya naye. Kwenzakalani? Oh. Jesus. Yani. Ungakhipha le staff. Savaya. Hlanganisa lo cash naloya wa last week. Ayizohlangana lento. We baba. Nkosikazi. We baba. Nkosikazi. Ingabe uSindi khona la umthume khonani? Hayi akukho la ngimthume khona. Laphuma nje ekuseni. Akashongo ukuthi uyaphi cha phela mina kulokhu sila ngikamboni. Hayi azange asho ukuthi uyaphi. Kodwa waphuma nje. Mommy. Hayi bonangu kangena. Sawukumlilo. Hayi bo wena, usuwuphethe wena la ekhaya. Ma kwenzakalani ngani ngawe? Usuvele unyamalale nje ungazi ukuthi uyaphi. Bengikufriend. Ku-friend. Awusasho nokuthi bowufuna umsebenzi okungcono. Ushiya la endlini ekuseni awundlulile. Awuphekile ushiya nje kubusaphi. Besikhuluma zona lezi zinto. Yini le ebaluleke kangaka lo mngani wakho? Ayi besifuna umsebenzi. Besicabanga ukuthi Benofuna noma benoxoxa ngawo. besixoxa. Imini yonke. Yebo mama. Ubani manje isikhathi? Imini yonke. Angathi ufuna ukuwulawula-ke wena manje. Mama Hayi. ngiyaxolisa. Usuyalawula Sambe ngempela. fast nalesikhathi. Hawu, sale mathina sibuzana sodwa ukuthi uyephi awusho nokusho ukuthi uyaphi. Akocoshe leli ntanga futhi ewala phansi. Hawu, sovele unyamalale nje singakwazi ukuthi uyephi. Novelelwa inkinga lana wasenzinyama. Sithi uyephi thina? Maka ngiyasho ukuthi ngiyamngani. Hayi, waze wabaluleka-ke bona umngani wakho. Hayi, mina ngibona ngathi sofuna ukuwuphatha. And wazi ukuthi iy'nkunzi ey'mbili azibusi esibayeni esisodwa. Sefike kanjani lapho mama ithi ngiyachaza ukuthi bengikhuluma Into engiyishoyo uma uhamba la ekhaya kumele usho ukuthi uyaphi. Ngi-wrong uma ngisho njalo? Noma sowufuna ukuwulawula? Ufuna ukwenza into oyithandayo? Ngena. Sanibonani. Yebo ntombazane. Unjani ma? Siyaphila. Ngiyaphila nami. Bengizosindi ngicela yena. Yebo. Ngiya kanje. Mkhulu le nto ehlanganiswa likhulu. Bengihleli imini yonke bese uzolanda ekhaya. Cela nje. Oh Johnny. Oh mama wakho. Akwatile mfazi. Ukwateleni. Uthi mina ngihambe ekuseni ikhathi ngibuya ngifuna ukuyiphatha. Cabanga. Kanti wena uhambe nini wabuya nini? Awu, yenza ngathi naye ngihamba isikhathi eside ke manje. Awu, awu. Understand mantombi. Hayi mantombi. Hayi no. Anyway. Okay. Johnny. Phathe indaba ezimnandi. Ezimnandi kuphela. Ngitshele. Hey, khulumile neboss. Yathini boss? Bathi umlethe. Usho ukuthi like ngiphakathi. Umlethe amthemba. Wathini? Hey, Ngiyasho. uzosithuna lesipani wena. Sithuna shomi Uzothuna lesipani wena yo. Shomi manje siqala nini? Kwenzakalani? Ah, ngikhulumile naye. Wangitshela ukuthi ngize nawe ntontoni. Ayibo, Chomi manje. Manje ayibo umsebenzi lesikhuluma ngawo sisi asambe. Asigcwale indlela. Chomi. Ahle awu mama sambona. Yo ayi. Ayibo. Nkosikazi, Yebo. uphi umntwana lo Sindiso? Hawu. Ngizongilungisela ifoni yami yazi inenkinga. Yazi nami sengimangele. Since aphumile phela la endlini. Ngibona ifake ibhanoyi. Ifake ibhanoyi. Uthi ngibheke la ngaphandle. Since aphume nomngani wakhe. Ngithanda indlela la. Eyi, nami kunini ngihleli lapha nginesi stress. Hayi. Wesindisi. Sindiswa. Sindi. Upha umthengeni. Hayi bona ingane phela phenduka uphunyuka bemphethe. Hayi le ngane. Ayisekho futhi. Abantwana laba. Hayi bo. Nangibela. Sekuphunyuka bemphethe sanda kufika manje. Ngiqeda ukumkhuza senyamalele futhi. Nalo mngane wakhe hayi likhulu into abayihlanganisayo. Isibhaqi. Hama kumele ngabe siyobheka iy'nkuni sobazi. Wena ukhathazwe yini-ke? Yini ekukhathazile? Ngilale kakhulu. Into yazi yileyo. Awukwazi nje ukuvuka nje uphanthe njengamadoda amanye. Hayi mina ngikwazi wena abandoda enjani? Ayikho ndoda elala emini wena. Indoda enjani wena kodwa? Sengizana. Hayi sakhetha shem. Sure boss yami. Sure. Ah, ngihambile ngabuya boss. Ya, uvayile wabuya. Yo. Ngisalinde lo muntu othe uzofika naye. Awu boss yami. Bheka. Ngilethele. Cama lento sa. Cama lento ma boss. Uye lo? Yeah. Ah, musukudlala mfisi. Siphusha umshiyashiyo serious. Themba mina ke. Lo muntu lombonayo ukuthi mangaphumela la ngaphandle kwafika umoya uhamba nomoya. Usho lo? Ah boss yami. Bheka amun. Bheka lento. Yes. Userious? Yeah. Sure, ngiyabheja. Eh, sawubona sisi. Kunjani? Ubani igama? Sindiso. Uhlala kuphi uSindiso? Emarondini. Uhlala khona kule territory yethu. Aha. Uyakutshela ukuthi wenzakalani? Uyawazi ama-risk wala ekhaya? Uyazi isidila ngani la ekhaya? Uthe sidila ngani? Sidila ngama-trucks. Then kwenzakalani? Ukutshelanga ukuthi i-risk yakhona ihamba kanjani? Ngitshelile konke. So wena uready uzoyishaya le nto? Ngingenile phakathi. Usure? Sure. Akufuneki umuntu owiki Phakathi inside. phakathi inside. Angifuni umuntu ozongibhayizisa. Awu. Mntwana, awufuni umuntu Ah, ozongibhayizisa. boss yami, themba mina wethu. Themba mina. Usure? Uyezwa nawe. Hayi bawukuthi usho yazi kanjani. Ngizonigaya istaff manje. First assignment yakho. Ngifuna le staff engizonigaya sona manje. Nenze sure ukuthi niyasikhipha and kusasa ekuseni ngifuna le staff besiphume sonke. Ngifuna icash yami la. Khululeka boss yami. Usuzongitshela ke ukuthi istaff sesivayisa kanjani. Sure. Angibhayizisi. Le staff lesi 150K and le staff lesi ngifuna sivaye kusasa ekuseni, ngifuna imali yami la. Sezwana? Sure, boss. Uzongifaka kuwo wonke amakhona from Cape to Cairo, Madagascar to Morocco. Ngiyakuthemba. Sure, boss, yeah. Asante. Isikhathi. Sharp. Sure, boss. Hey, yeah. Boss yami. Awu, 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 inkulu madoda. So, Inkulu madoda, uhambe kanjani umishini? Eh, naya nakuyo. Eh, madoda. Ivayile impahla. Nithi ivayile impahla. Mnandi. Masweet. Ye madoda. Ha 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 ha. Ye madoda. He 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 he. Usibane kanjani? Sibanile, boss yami. Ye? Utshelile. Ugobile. Ah, badlala wena. Unjani umsebenzi? Mnandi, sweet into engaka. Uyasibanela. Siyayikhanda ke inyuku. Umtshelile ntwana ukuthi la sikhanda imali. Umtshelile. Sikhanda imali enjengemali. Ucabangani? Lalelani ke. Lena iyona face payment yakho le. Kusho ukuthi manje le mali ngizonigaya yona yonke. Senizoyihlukanisa nibone ukuthi nivala kanjani amabangeni. Usho Sho boss sho yami. sho sho. Nginigaya yona yonke. Senizobona ukuthi Uvukile. senizobona ukuthi Siyabonga. ya hayi, seningayithatha nje nigqwale iganga nibone ukuthi nenze njani. Nawe kuyikhaya ke, basimayile ekhaya. Hawu. Babone ukuthi hayi, uvukile. Yeah. Ayikhaya. Ah, sho boss. Sengayithatha hayi. Siyabonga, boss. Hayi, nankinga. Sharp. Ayibonani, boss. Another Next time ne. Next time. Ngizonibamba ngekhona ngimtshele ukuthi vani vele khona umsheshe kumele sizophusha maduze. Sure. Ya, khona istaff nyana esizofika, so ey and lesa esizofika si strong kakhulu. Like Ya, nemali yakhona i-right. khona. So ngizonibamba ekhoneni ngimtshele ukuthi vayani ne. Sure, boss. Ya, hayi, bhala ligama. Sure, boss. Sisonke. Sure. Sisonke, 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 sisonke. Alala. Sure. Hawu baba, Ya. Yazi bekufika ubaba uZwane la. Uthi kufuneka abantu emsebenzini wabo. Kukhona la. Hayi, Ngasebenza khona. Noma zambani. Wona uhlangane kuphi noZwane? Ufikile lana zokufuna. Hawu nkosikazi, ngeke ngilunge laphana. Ngiqubulana namasaka. Hayi kahle-ke wena, ungazongenzela umhlolo. Angikwenzeli umhlolo. Hayi bo, ukhetha umsebenzi, uyasutha. Oh, hawu ngeke nkosikazi. Uzophakela ubani? Awuyingani wena? Kanti ubani kanti kumele asele? Kanti wangithathelani ekhaya? Wangithathela ukuthi ngizosebenzela wena mina? Kumele Wathi ngizosebenzela wena. Wena uzohlala uthi deqe. Hayi. Hayi. Hayi, ngiyalinga. Mommy day. Ngijabulele mina. Wena manje nawe kwenzakalani? Mbuzo ngithi ni right. Soqa sakusukunyamalala futhi. Ni right na? Yini Right, usuyajola? angithi uyabona. No, ni right na, Daddy. Relax. Ujabuliswa yini khona ngaka? Uphumaphi kahle kahle? Ngibheke la. Before sibheke uphumaphi? Mama, ngibheke la. Bese ngiyaphendula. Uphumaphi? Look. Ngizakuphendula after. Angifuni okuningi, ngicela ubheke lana. Yini le? Angikhona lento engiyibona. Vuleka mgodi ingene. Ungajabuli wena, ufuna uzophantelwa ingane. Uyazi khona imali uyithathe phi? Kahle nkosikazi. Ningalwi, ah, ningalwi, nayi imali la engiyilethile, ningalwi. Hawu, Ubona- yazi hawu ngiyabonga ndodakazi yami, yazi hawu Ufuna ngafuna umtholo. ukusetshenzela ingane. Uyokwenzani angisayi nokuya lapha Le mali emsebenzini. uyithathe phi ngitshela? No, ngithole isipaninyana. Sipane sinjani sisi? Masindiswe kuchazeke ngempela ukuthi le mali engaka lena engaka ngempela unjani lo msebenzi osebenza ngosuku olulodwa ubuye nemali engaka? Thole isipaninyana. Esinjani ukuchaza? Ningangijaji, ngizonitshela. Ngicela ningangijaji kodwa-ke, 'cause imali nayo. Hayi, uyaphi emalini ongazazi? Akuhlali. Okay, so ispan lesi Kwenzakalani isanayo khuluma silalele. senza ama-drugs. We, But mama, imali ikhona mos. Kodwa mngane yami umsebenzi Nkosikazi. we-risk kangaka. Nkosikazi. Ngifuna ukuletha imali endlini Lalela, ukuthi lalela. siphile nje. Awu kodwa ngane yami sesingaze siphile ngododo nje. Hawu, mama. Nkosikazi, wala imali. Hayi kahle wena, Wala imali. kahle kahle. Wala imali. Uyahluleka nokufuna umsebenzi njengendoda. Wala imali. Ngani Imali izifake ayitshali. enkingeni mkami nife. Letha mntanami. Hey hey Wala kahle imali. kahle kahle. Yibo. Kanti sophila la Uphila ngani? ngemali angithi. Ingane kusasa mayifa bese wenza njani? Iyona Mama, ngekho. ngeke ngife. Iyona ngekho imali la. Hayi bo, mina ngifuna nje nokubiza ingane yami Mama, kuye, eya kodwa one ngeke. day le mali. I-right, Ngicabanga imali iphithele la. engaka. Wona mina ngiyayifuna. Uyifuna? Hamba ufune yakho, hamba uphante yakho. Eh, eh. Hamba uphante yakho. Hamba. Yazi uzamile. Yebo. Ngiyabonga Yebo. ungafulela umthwalo. Hayi wena Ngafanele ibhokolo, ngafanele ibhokolo. Ufumani? Buyisela le mali othathe khona. Yekela ingane. Ungafuni isixabane. Yekela ingane. Ungafuni isixabane. Ngizolo ngitshela ngomsebenzi nayo ke. Ungafuni isixabane. Nawu phela. Ungafuni isixabane. Nali Jordan vele. Encourage ingane ukuthi yenze into ezi-wrong baba. Hawu hawu hawu. Encourage ingane. Hey, yazi ngijabule Ngoba naku wena ufuna ukulala uvuke ugijime kabhethi uyophuza utshwala. Wathi ngithole ithuba. Yiyo-ke into oyicabangayo leyo. Kanti wena unjani unabandoda enjani Mama, ngempela? imali Indoda enjani wena leyo? Imali le. Yabo mama, Kumele le mali kuze kufe ingane ngendaba yemali. Kulwa. Angithi nayo le Yazi ndlu. qinisela uyekela uku. Hlezi nilwa so nayi imali nayi. Letha ngizoyibeka kahle. Hayi, Ngizoyibeka ekamereni lami. Beka la imali le. Uhlangene nemali wena uyaphi nemali ngoba ukwazi ukuyenza wena imali. Hey, ngoba Okay, so awunamona. ngicela niyeke ukulwa nayi imali. Le mali izosilasta 2 months. Ngiyacabanga or 3 months. Ya. Futhi ngiyacabanga uzokhona. Uzathola igroza, uzathola into oyifunayo baba, thola i-two coat yakhe. Konke la. So mama ngiyacela. Hey, awuvuni esidina. Ngane yami, yazi ngiyakuzwa uyachaza. Kona imali isikhona ngoba angazi ukuthi uma uyiphindisela kuzoba nje futhi uzoyiphinisela kanjani. Kodwa ngane yami lo msebenzi owenzayo uyingozi. Yes, mama. Angifuni ukukuluza mina. Mama, you won't. Ngikuthembisa. Ngeke ngiluze ngikhona for. Kuthi mningi imikhuba egila lapha ngane yami. Ukanye kwawena ugcina sowabhema nalama-drugs. Lutho mama, hayi mina ngadayisa kuphela khululeka. Bhema, niksi. Masoboshwa futhi. Mama, no, senza i-clean job laphaya. Sishaye kahle. So wena relax. Hayi, kungcono-ke wena ngoba khona okuzamayo. Hhayi ontaba kayikhonjwa. Buka bagijimela iy'khwama zemali. Ontaba kayikhonjwa. Awuthi ngiyibeka ngale kamera. Hey, hey, hey. Hawu, akakwazi ukubekela imali akusindiswa. Akuyona Why eyakhe kodwa ungafuni imali. usimala sijabule Akuyona eyakhe imali yasindiswa. Eyasindiswa uyobe uyosebenza. Usebenze kanzima kabi. Ingane yami. Wena Sindiswa ukhohlisa nalo baba. Sokhuluma sokhuluma la ekamereni. Bonani, bonani. Wena ukwazi wena ukuyophathela wena. Uyomona kabi wena. Fana noJudas Kalona abulala inkosi yakhe. Ah, yeah. Into. Vaya. Hayi izinto zihambanga kahle mfethu. Yini vayani? Mfethu izinto zihambanga kahle. Eh man, kwenzakalani? Hayi upholile lo muntu. Ubani upholile? Kanje wena usebenza nobani mfethu? Siphi staff? Staff siphi? Ugabani staff mfethu umuntu upholile. Siphi staff? Ngeke ngitshela ukuthi staff ushiye lapha na siphi staff? Mfethu izinto azibayanga azibayanga bafethu. Ayi kwenza kanjeni? Angazi like bese vaya sangena jiki jiki imoto zavela ibhama angazi mina mfethu angazi. Imoto enjani? Ukhuluma ngemoto imoto enjani okhuluma ngayo? Ey. Boss hayi angicabangi futhi. No, kwenzakaleni? Bafike nje bafika badubula lapho kwenzakaleni? Babafuna staff mfethu lo lala bamnyacabanga. Wabakha staff sami. Mfethu awu boss yami mfethu angeke mfethu. Mfethu lo Nikane staff. Mfethu lo muntu ubalile mfethu. Lesa staff kuthi sikhosta malini? Masazi lesa staff kuthi sikhosta malini? Wena ye staff, what about umuntu? What about umuntu? Ngoba ngikutshelile ngalo mdwembe lo wakho man ukuthi uweak lo muntu man. Uweak man lo muntu. Usebenzile nje. Uweak man. Yazi bona angithi umngane wakho wena hamba uyobatshela lapha ledladleni lakho ukuthi ukwenzaka ukuthi kwenzakaleni hamba uyomtshela ufike lapha nibatshela abazali bakho ukuthi Uthini mangifika? Eh man uzobona man istaff sipha angithi istaff asikho uzobona ukuthi uthini hamba hamba Sure boss. Shit! Staff sonke. Excited man. Lesa staff man, lesa staff man, lesa. Shit! Damn shit man. Nkosikazi. Mina nendaba le iyangijabulisa nje. Yazi Kodwa kwaphula ne-drink yazi. Kodwa mina baba ngiyayisaba leya mali engaka. Hayi ngiyaqala ukubona imali engaka empilweni. Asibambe isifiso. Oh. Into nje amathuba Imali engaka ife umuntu unganalutho. Cabanga. Ngisaba ngisho ukuyithinta. Yayibona Uphi vele uzayithenga naye yonke lona le nto. angasabuyi uSindiswa. Hayi. Uyabuya. Uyazi lengane usajabulele le mali nayo. Ngoba nawe Ngakho nathi kumele sijabule sibe mnandi. vele wena bongeke ungajabuli ngoba umcabangela omunye umuntu. Wena usicabangela wena nje. Hayi ungizamile kodwa. Awusacabangi usazwisona buhlungu ukuthi ingane ithole kanjani imali. Awucabangi nje ukuthi kuyi-risk le nto ayenzile. Hawu. Khona umuntu angathola imali engaka ngosuku olulodwa. Ungacabanga wena uma sewubona imali. Cha phela mina ngizwele kumele ngicabange. Awungane yami phela le. Angifuni nje ukuthi Ngize ngithuka ngiza baba amadlela eshiseni nkosikazi. Uyakutshela nje. Ayo la wena ingane izifake enkingeni nje. Wena nje uyawufunda ukuphuma. Baba kodwa yayibona le ngane kwenzakalani? Ngiyakutshela mina nkosikazi. Kodwa baba uyayibona le ngane lokhu ijiya lapha egeyithini. Kwenzakalani ngaye ngathi ibambekile. Uyabona nje kodwa. Hayibo. Akusiwe kodwa wathi unomngane wale ndoda yakho. Ngikhuluma nomunye umuntu nje. Ngathi ubambekile uyangena uyaphuma. Awuthi usuke Indaba. Athi ibambekile. Kwenzakalani bo? Akusiyela bathakatha bathakatha nasini. Umngani wasindiswa uma ngimangazwa ukuthi uvela yedwa. Fanele ungaboni phela wena. Uzabona kanjani libele lento yakho? Afuna ipost. Hayi suka. Hawu. Unayo ingane busenzweni umhlolo Nkosi. Kubu hayi. Hayi sizwe Nkosi. Sanibonani ekhaya. Kanti Kunjani? Kwenzakalani wavela wathi ubusindile? Okhulume phela sizwe ubusindiswa. Usindiswa ma, ish, usindiswa ma. Usindiswa. Ish. Abamdubulile. Angizwa. Usindiswa ubaba mdubulile. Kanjani manje? Ish na. Kanjani? Ingane yami. Uthi kwenzekani? Uyeleshiswa manje. Uwena Uthi kwenzekani? uzomthatha la. Uwena ujala uzomthatha la. Angithi wothatha ingane yami. Angithi wothatha ingane yami. Bam, bam.